Nangalumzuzu. Welcome to Duyaza TV, another episode of Young Jolel Lamtanam. Another day, another doll, another bang, another hot one. Bafu. Santumela bafowethu emakhaya. Sithi sinibingelele siDuyaza TV. Nisixolele nje impela kulama episode. Ngizolokhu nikubonile nje lokho. Bafowethu umsebenzi wethu. Kodwa kakhulu izinto ebalekile support yenu because thina sisodwa ngeke bese ngeke siyithole lempahla. Ngokusubscribe kwenu ngobuningi benu kusizile ukuthi sithole lensimbi lena eyisiliver ebhalwe ukuthi presented to Duyaza TV for passing 100,000 subscribers and see achieve lonto leyo in less than a year, which is rare on YouTube. That's amazing. And that's amazing. That's amazing. 2 round of applause. Ngiyacabanga sese stage sekumama yini ama Metro FM awards noma indaba yoqala yasayenza amaningi yebo ngathi mfethu sometimes i-recognition ngathi singayithola kuze kufike endaweni eziphezulu bafowethu sithi masigibele stage lapha sizo accept enye award sithi siyadumela siyabonga kulethiwe nje nabo dokotela bomjolo bakamanqele bafowethu kodwa ke ngokushare kwenu bafethu ama video wethu ngokutshela abantu abaningi ukuthi besubscribe babuke inini ningasibeka lapho bafowethu inini futhi nisibekela and san appreciate kakhulu ngathi uNkulunkulu anganandisela lapha enithathe khona enye into bafethu ningakhohlwa bafethu ukusifollowa kuma social platforms Instagram Vusi Manqele Instagram Vusi Musa Manqele TikTok Vusi Manqele TikTok ulahlekile indaba TikTok wami ngiphatha kabi mfethu kodwa ku right ngizothola ulashekile kodwa ke hayi uzovuka sesitholile IT sikhona IT specialist IT esilungisela into zethu nelo siphethe konke ungastop ungastop kancane ungastopnisa ku plastic ngasifayile lapha so nizo sifunde umqondo sifunde ingqondo na bafethu singani babizela kakhulu siphethe amajita awu2 lana ayakhala lamajita la akhala ngokuthini acela usizo lokwaDuyaza ngenxa yentombazane eyodwa ukuthi manje abasa-understand ukuthi kwenzakalani ukuthi uthandana nawe noma uthandana nawe ikona ukuthandana nobani kodwa ngiyambona umunye wabafowethu la ufaka isiphambano ngiyathemba ukuthi le nkulumo esiyikhuluma la ishuthi izoba calm ihamba noNkulunkulu phakathi haleluya ihamba noJesu amen bambethele esiphambanweni wafela izono zethu hawu siyambuza amaKristi manje uGood Friday nje yes manje ngavele nje ngavukela usinga kwathi ngiyothi ngijoin vele ubuyele enkonzweni libalekile isonto bafu balekile kwesiguqe nje ngempela libalekile isonto esikhululeke uNkulunkulu empilweni kumele hlala umbize ummeme abe nawe ahambe nawe akusize into yini ngoba amadimoni la nezilingo kuningi la emhlabeni kuningi kuningi kakhulu kodwa mhlawumbe le ndoda lefaka isiphambano la mhlawumbe umfundisi socela ukuthi isikhulekele hayi mawukuthi mhlawumbe yakwazi ukukhuleka hayi sicela impela ukuthi sikhulekele sisondele uNkulunkulu because uNkulunkulu unathi everywhere la sihamba khona bafethu singakukhohlwa lokho noma kuthiwa awukuqaka ngedolo mhlawumbe uphathi kwabantu abaningi kodwa uyazi ukuthi hayi umbize ngenhliziyo because uNkulunkulu ubheka inhliziyo more than into eyikhulumayo yazi ngoma lethi ikantu Jesu unami njalo noma ngihamba endleleni enzima endleleni enzima endleleni enzima endleleni enzima awu endleleni enzima endleleni enzima nangalomzuzu ozani bafowethu zokhulu bawo sesiqale kahle kanje asengabe se disappointed Kamzani njani bafowethu kanjani bafowethu negrand hola njani ngane kahle hola usondela ngapha nje kimfowethu ungasabe sithanda nensizwa ngabe amayikho inke thina bafethu singaba kwamanqele uhlelo lolo lokwamanqele kodwa ke besiza abantu bala eSouth Africa njenganje kanje ngoba nisibhalele ungabe thina sibe nobala usihle wakanxumalo mfethu mina ke ngo-Anodi kaSibanyoni okay uGrand Anodi right sure sajabula ukwazi sibonga okay kwenze njani bafethu Anodi Sibanyoni chaze usumcabe uScoz naye Arnold Arnold
Yazi usikhonzeka. Sorry uphuma kwi context yomhlangano. Yazi kodwa futhi kuyafana. Yazi usikhonzeka wenzani? Usikhonzeka umfazi wakhe wamdivorce. Wayifaka isithombe sankosikazi wakhe la. Wayishintsha wathi sebedivorcile wafaka inja. Ziyakhala bese ngapha. Serious hayi usikhonzeka uRambo Sylvester Stallone. Une wayifake isithombe sikankosikazi wakhe. Sikhuluma ngo-Arnold nje siyazinika nje la. Awungiphoxa manje leliqaba. Awusayiphoxa kaba mzosiza nina la. Akuvayithi. Kwenzenjani mafethu nikhulumeni nathi njaya mhlawumbe mangabuza nje la kwela iqini kwami. Sihlangana kanjani lapho kwenzakalani? Ayisihlanganisa intombazane nje ngathi ngijola nayo ngithandana nayo. Nawe wazi uyajola noma uyathandana. Isivele yakudida awusazi ukuthi siyaphambili noma siyemuva. Kwenze yenzani? Ngike ngathola nje insukwini ukuthi yangijolela labo. So manje ngicela nami ngingasazi ukuthi ngenze kanjani ngoba kuningi sengimenzele khona bo. Ukuningi sendlule kona. Yeah ngizama. Lokho okuncane onalo. Lokho okuncane nginako. So ngicine sengithola ukuthi vele hayi kunomuntu okhona esayidini mina bengazi. Ngoba usikhonzeka lo. Yeah ngicabanga ukuthi uyena ubafu ngapha. Ngoba vele inamba bengilibele ngiyitext lapha ku WhatsApp na ku Facebook. Yakhuba. Yeah. Arnold. Njaya nalo udawu wafona uyalibika. Nawe uyalozwa ngithi uyamuzwa uthini ubafu? Uyamuzwa uthini? Uthi ubani igama lentombazane? Unikiwe. Uthi unikiwe intombi yakhe. Uthola ukuthi ithandana nawe. Usho ukuthi nawe intombi yakho. Lelo dabu lizwa kanjani? Ubukwazi lokho wena usunikiwe mhlawumbe unonye out noma mhlawumbe. Unikiwe intombi yami. Unikiwe intombi yami ngi1. Indunikiwe wangithembisa ukuthi ngi1. Kadethi akaqeda ukukhuluma nje manje ukuthi hey ngazi ukuthi lento singayenza khamble manje. Basiqeda ukisho nje lento le. Okay baba. Yona phela iyaxolisa ukuhleka. No. Unikiwe intombi yakho uyi1. Unikiwe intombi yami ngi1 and ngizomlobola. Okay, no it's okay. Okay, Tewusa moya. Yazi ukuthi Tewusa moya ngisho ukuthi ngifuna ukhame down ngalo. Ngiyakubona ukuthi uyabila. Ngiyakubona ukuthi uyabila ne. Okay, calm down dog. Relax. Asehlisa umoya ne. We are not here to fight. We are here to resolve this issue because umuntu obhedile kakhulukazi mfethu unikiwe yabamba. Ngimazi as much as kuzoba nzima. Ngiyazi naye wakuthembisa mhlawumbe izulu nomhlaba. Unikiwe intombi yami. Yebo intombi yakho ngane. Engisebenzela yona. Yeah. Yini imali yami futhi? Yebo voice. Unikiwe intombi yami bafo. Intombi yami. Okay intombeni. Okay intombeni obabili. Kanjani? Kanti wayise intombi yakho intombi yakho. Hayi lutho ayisebenzi lento. Mawuthi ayisebenzi ngane mama usho ukuthi lo ntwana lo ungithembisa umhlaba ungithembisa nezulu yonke into. Wena uke wabona umfazi othembisa enye indoda umfazi. Wena wangambuzanga ke ukuthi uyajola noma akajola. Hayi angisambuzi because intombi yami vele. Intombi yami and ngiyamthemba vele. Uyamthemba. So lento lena kahle kahle isizelela wona ibona ngathi ayikho. Hayi ayikho lento. Ayikho into senzani vele le. Senzani hayi ukuthi unikiwe la senzani senzele ukuthi unikiwe mayifika la sifuna ukumbuza unikiwe ukuthi kahle kahle waye kuchithela because unikiwe intombi yakho sifuna ukumbuza ukuthi waye kwenza isilimo and wamthembisa izulu nomhlaba uma nje sikhuluma ngalo unikiwe nje ngikhuluma ngaye intombi yami intombi yakho engithi ngifuna ukuyilobola yebo yakuthembisa izulu nomhlaba kunguye nje ngifuna ukumbona nje la makaveli mawuthola ukuthi ngempela nguye ngempela uzokwenza njani uzokwenzani Vumeka hayi njengoba nangibona mina ke angithanda ukulo ngizovele ngimele uthanda siyakubona nje ukuthi akuthandi ukulo mina ngithi awukuthandi ukulo angithanda ukulo igama Arnold ngapha yahleka le themba nje yamlungi mana ke nje unatshela mina ke phethu ulo unikiwe nina how long nindaweni sinonyaka sendawonye neminyaka nendaweni nehlangana naphi kanjani sihlangane nje khona la eSoweto emall yeah. Oh okay and then kwaba khona leso splink leso kuthiwa ini splink bokhona ukuhlangana khona ngamthanda wamthemba futhi umkhomba wesikhathi yamthemba la manje sekuqhamuke ezinye izitori understand vele uba futhi intombi yakhe so uyimisele ngani ngalolu daba lolu ngoba yamuzwa ukuthi ubafu ukukhuluma uyamuzwa ukukhuluma impela uyazithemba ukuthi intombi yakhe so uyimisele ngani mawuzwa kanje mawuthi intombi yakhe sho kukhulu wakuthembisa umhlaba nezulu lo mntana lo I'm planning to marry her this woman she's what I want she's a full 5 you know 5 red star 5 red star manje unazazi inhlelo zami ngaye cha
mina vele angikwazi vele ngokwako kanje angikwazi awuhlangene ngiyaqala ukukubona vele ufuna na ngidelela ngempela. Okay. Mina anodi vethu yebo ngicela ukubuza nje ukuthi unikiwe lo una how long naye nesikhathi singana endaweni unikiwe mina sina 3 years sijona and seriously 1 year nesikhathi singana wena Sinonyaka. nonyaka Yeah. okay okusho ukuthi unikiwe kahle kahle kodwa manje shuthi unikiwe akakutshelanga ukuthi unendoda Ya, aye kangitshelanga. Kangitshelanga. okay uyamthanda unikiwe userious naye Ya, yena ngiyamthanda ngiserious futhi ngaye. mayifika la unikiwe efike mhlawumbe ethi ena ke uyaxolisa ukhetha wena uzokwamukela lokho Ngamxolela. Okay. Kodwa uma ezohlukana nobaba. okay kulungile but then uthanda le nawe kukhona indoda ka 3 years kanti umbuzo wami ubheke lapha bade kubuza lokho ukuthi like uzomthemba uzoqhubeka umthemba ukuthi hawu wena ngithanda angitshelanga ukuthi unendoda or mhlawumbe une ex or something kodwa sengithola ukuthi kanti unomuntu ono 3 years naye Hayi kushuthi yena ongalikhuluma iqiniso. so wena Yeah. so sakho sothini ke lapha because uyabona ukuthi kahle akanalo iqiniso kahle kahle futhi el deep because ngeke uthandane nomuntu utshela ukuthi nokuthi kanti Yeah, kukhona khona omunye omunye. okade khona u3 years wonke futhi isigebengu lesimo ukwazi ukufihla Yeah. into ukuthi lo ka3 years akakholanga nokuthola kuze kwazothola wena 2 years wonke 2 years wonke phela efihlile Hayi yena nje sizozama ukulungisa uma evuma yabo. uzozama so na bafowethu sefisa ukumbona unikiwe uba lento ade ikhuluma kuwe nje bungayenza stand sefisa ukubonile nizozama ukuyilungisa Uma evuma yena. ufuna ulungisana ubafo intombi yomunye umuntu ufuna ulungisana ubafo Okay. intombi yomunye umuntu no simfonele unikiwe ayi akeze unikiwe mfethu uzokhuluma nobani khuluma no ngikhuluma nanga baba all right yeah sizongfonela cela sithuleni because neka uthule ngithembe Arnold ngisho sabe uzokhuluma because neka Hayi, bese ngeke bekomele zabo kuyishintsha ukweshintsha ya mhlawumbe thina bezongconywa ukukhuluma ethini khuluma thina hayi because neka hayi sikhoneka nampela hayi bafo Arnold sikazi neke wakotha Yini namba sibongo kani waba sibongo sibanyana sibanyoni bakabani kambe hayi usibanyoni kahle mina ne angosho because ne okay so besiqhubeka umtshele ukuthi sikhuluma nawe nomtshele eze la egate eze stress ngaphandle Hello. Hello, Unjani baby? ngiyaphila. Ngisacela uphume ngaphandle ngila egate. Ngikhuluma nobani? Khuluma noSisha. Oh, okay. Yeah. Yes. All right. wazi wakhamuke konke nginakile kule nkulumo le yenu yethu mhm ubuza ukuthi ngikhuluma nobani egcineni kodwa ukuthi baby uthe baby uthe basebuza ukuthi ngikhuluma nobani egcineni so vele bangaki shoot vele ayikuso lento le ayikuniki lutho ekhanda lakho ukuthi vele nje Hayi yona iyanginika something ngoba manje uma engibuza ukuthi ukukhuluma nobani ebekuqaleni Qala ubheki wathi, uzwile. Hayi Thewena hello babe wavuma wavuma yena. kodwa akazi uvuma kubani futhi no babe abaningi akashona ukuthi baby wani usebuza egcineni nje namuphi ubabe kasazi phela yabuza yena namuphi uthi ngikhuluma Kabedita. kahle kahle iyadita ne hayi ayidita inkabi yami yona injalo ayisi iyakhombisa nje ukuthi kahle kahle yabona into kanjani umfoka sibisi mina nawe asap umfoka sibisi ngithi yebo umfoka sibisi usho njalo sibanyoni focus sibanyoni akwesihambise ocasha mina nawe because akumelanga asibone sonke uyabona sizobuya senzela ke nje ukuthi siqale simhlaba amakhoshini ambalwa ngalo sizo ukuthi umthanda kangakanani lo sure ngoba siyabona ukuthi umthanda kakhulu wena focus base awubese focus base walk nibhekele ngiyayithanda le walk yakho focus base focus base leli iqhawe uyaqala ukulibona mhlawumbe noma nake nabonana before or uyaqala ubonana nje like face to face Ngiyaqala ukumbona yena kodwa ethombeni kwi-WhatsApp yakho unikiwe ngeke ngasola ngambona Okay. nyane ethombeni. yeah Yeah. but then masumbona njengamanje ngoba umbona umuntu angazi noma ngizothi mina userious noma uzothi mhlawumbe akekho right kukunikani lokho ukubona ukuthi intombi yakho ishare noma Mina ngibone ngibukela phansi akukho kuwe. unikiwe Ngibukela phansi. Ubukela phansi, ne? Yeah. so yabona kumele uthathe isinqumo esiwise Yeah, kumele ngithathe isinqumo esihlakaniphe kakhulu. okay nangu ngamjumpiseli just nje umbingelele nibe right and then nazokhuluma inkinga sabona njani
Sengibingelela kuqala ngibona ngathi uyixakekile sengishashashe ngicacisa sikwenzakalani ungazi uthuke kamakhamera nani no simene house yakho lana ka 2 years sesiyakwazi konke lokho ukuthi nina 2 years nithandana yabona nani kuningi siyazi mfethu ubafula uyasho ukuthi anake nina 2 years nindawonye and uyakuthanda and uyimisele ngawe even though ama ups and down nikike labanawo kodwa ekugcineni nakhona ukuthi nibe right yabo that's why namanje nasendawonye yabo wachaza ngendlela nahlangana ngathi ahlangana emall le Soweto wara no into engayisho nje mfethu cela kuma lapha nendawo bese ungimelela ubhekele athi into engayisho nje mfethu ukuthi uba uyakuthanda into engayisho leyo yabo le ngiyifakazela cha uyakuthanda ubaba that's why sikubizile la so the reason sikhona ke nathi la ngoba kune surprise esikuphathele yona so thina kwisho wethu siz umuntu esifonele sikhulume esitshele ngesero sakhe wara izinto ezinhle bese mhlawumbe siyabuza ukuthi mase siza sifuna size ne surprise or bese isikhathi esiningi kodwa ke siza na surprise because nathi say offerish yabo so ikhona surprise yakho obafo uyiphethe isemontweni. Okay. Yes. Isibugithi siwa kumjida mfethu. But nina kusefuna ukwazi kuphela ukuthi nake ungabe wena uyizimisele yini ngaye. Awumdlali ngaye, awumchitheli into kanjalo yabo. Because phela ngumuntu ngeke uzumanzi. Angimchitheli like how ngingijithe isithando sami. Vele akasho phela ukuthi uyamchithela. Seyabuza phela ngoba phela yazi amantombazane phela semayintombazane uyashela. Kakhulu and mawushelwa umuntu sometimes iphutha le futhi nalo liyenzeka yabo ubuza nje into kanjalo samaphutha kanjalo kaze kwenzeke mhlambe engazethi uinvest isikhathi sakhe kanti uinvest endaweni wrong cha kusiyona indawo wrong ne I mean dala together too much cela ngiphe hug weza asibonke hayi angikanibambezeli kakhulu khona sizohamba sinishiya ngizocela nje ukuthi ubafo ekuvale amehlo and then kuthi sikushaya surprise bese sendisheni kuwena usukulweni. Okay ngizocela uze ya manala bekele then vala amehlo bafo. Yes bafo wajabula kangaka you can't wait. Yeah ne Siyabingelela. Surprise yakho seyikhona mama. Ungaqala uvula amehlo ngoba awazi ukuthi ngizobona la ko5 ne. Yeah bese uzovula amehlo. 5 4 3 2 1 Hala. Nikiwe. And then Hlisa umoya. Ayishisa umoya. Yeah. Hlisa umoya. And then what's happening? Kwenzakala Hlisa umoya. Lo muntu wakho ka3 years engize naye. Lo muntu bambe nje lapho. Ngicela ubambe lapho. Lona umuntu wakho ka3 years. Come here. Woza la mfowethu. Woza la. What's the defender Chiefs? Woza la. Let me tell you something. This is your 3-year boyfriend and this is your 1-year boyfriend. Shoot wena. It's a 1 year, yeah. One. So listen, ngisachaza isitolo sakho. 1-year boyfriend wakho lo and this angifuni ukuthi uzugagamele. Ufuna ukutshela so that wazi ukuthi ubanjiwe, uyangibamba. I-boyfriend yakho ka3 years le eka 1 year le. Wena uchithele lo bhuti lo ngalo bhuti lo. I-surprise yami le. I-surprise yakho. And angithanda indlela izinto ezenzeka ngayo, yabo? Indlela owenze ngayo. And futhi ke ngasuke sakhuluma nobafo ngaleni, yabo? We talked about something that is very very touching. But uzoyimention yena or uzoyimention mina. Why wenza so my sister? Semhlabeni. Yeah. My sister, you can't say that. Umuntu akami inyawo elilodwa guys. How? Yazi ayisho ubuzwile futhi into engizwa lapha. Don't do that. You cannot do that. So ngicela ubuza uyena muphi umthandayo la? Awazi. Because bona ngilisho ukuthi bona bayakuthanda boyithu. Wena umuphi umthandayo? Ngiyasebenza every day 24/7. NangeSunday angisithole ngisho isikhathi sokuthi ngiphumule lapha endlini. Ngisebenzela wena Nikiwe. Ngicela ungitshele manje, ungikhethe vele manje ngihambe or ngibengile. Mara siya nawe uyazi ukuthi ngiyakuthanda.
But uhlala ungekho masinawe. Ngisebenzela wena le mali le ngiyifunayo ngaphandle ngifunela wena ngikwazi ukugcina. Mara imali ayingihagi baby. Uhlala ungekho ngenze njani mina? Ngalahlekelwa abazali. All I have here on earth is you Nikiwe. Nikiwe, tell me right now uyangithanda noma cha? Tell me now. Nawe but. Hey. Uyazi mase ukuthi ngithengile igrocery sengizenza kanjani? Mana mfethu wena ngathi understand the situation kanjani ngitshela ngegrocery man wait can I ask you a question umzwe lo mjidi uqeda kuthini manje sengifuna ukukhombisa ukuthi deep kanjani because manje uthatha kancane uthi lo muntu la emhlabeni umuntu akasele nayo and akamthandayo akayimisele ngayo wena and uthi lo muntu futhi mengimuzwa kahle uthi lo muntu usebenza from Monday to Sunday ukuthi asupport wena cha ngicela ume kancane and then wena wenzani wena ngithengele igrocery Yenze njani? umzwile ukuthi utheni lo mjidi did you hear what he just said Uyangilambisa uGuy indlela anginelisa ngayo imali yakhe. Okay, right. Go amtshela ini lokho. So why did you Mengimtshela izoza ubuhlungu. Ngiyafida, ngiyakunika imali allowance. Yini engakuniki yona? Ufunani kahle kahle? Awukwazi ukuperforma ngenze njani mina? Uyaperforma lo. Yo kakhulu sihle yo guys. So sihle uhle umthandelele like ngenxa ngomperforma kuphela. Hayi ngoba umthandi. Ash. Hayi ngoba umthandi ngoba nje ufuna kusize la kulekha khona ngale. Hayi ngoba umthanda la. Ngiyamthanda. Hawo. Kanjani kunenye indoda ilani imile nje la enye indoda? ehlisa umoya? Angithi sharing is caring. Sharing is what? Caring. Man awumancane sharing is caring my sister kanjani? Kahle. Sharing is caring kanjani? Do you understand what you just did here? Khuluma mhlawumbe. Akusho ukuthi indaba kabafa yikho vele ngicona ahlukane naye mina into engiyibonayo yona. Athi saxazulelo yodaba kwavele oluyo uthi manje futhi wena. Cha ngithi akahlukane nobaba. Usabahlukane. Akamubi kamnandi. Ufuna ukuqhubeka wena naye. So okay, wena ufuna ukuqhubeka naye ngenxa yokuthi ufuna ukumnika kamnandi uma uyamthanda. Ngiyamthanda. Uzwile ukuthi akakuthandi yana ingoba uyamnika. Angisho ukuthi angimthandi. Habe lingaka. Awuyibikanga straight. Kodwa yona ibichaza lokho mawusi lo. Oh, uthanda le ndoda ukudlula mina. Angisho kanjalo. Kodwa Ngalokho ngitshela mina ukuthi indaba zamagroza nani ngoba lento lezo ayisebenzi. Ungamtsheli ngani if wena ungitshela ukuthi igroza nani kunjani akunika kamnandi. And then why are you with him? Udlalelani ngama feelings alo mjida? Why do you think wena it's fair for you ukuthi udlala ngama feelings alo mjida? Ngoku right bona bebedlala thina. Ubani udlale wena? Ubani udlale wena? Khona ukudlalile phakathi kwabo la. So ngicabanga ukuthi wonke amadoda ayacheat or wonke amadoda ayafeba. Kodwa ucabanga ukuthi imali yakhe. Ngiyakubuza uphendula umbuzo mina ngibuza kuwena ukuthi wena ucabanga ukuthi wonke amadoda ayafeba. Akuso ilonto oyicabangayo. Uyabona so uthandelani ke namadoda mowazi ukuthi ayafeba. Awayekani. Yini oyifunayo? Udingani? Because manje uhate ama feelings alo mjida. Umzwe lo mjida utheni? Tell lo mjida ulahlekelwa abazali bakhe wethu and then and futhi for sure ukuthi wakhuluma nawe wakutshela ukuthi angisho ukuthi mhlawumbe le nto excuse. It's not an excuse. Sengifuna ukukhombisa ukuthi sometimes when izinto uyithatha light kanti omunye umuntu uyithatha serious. This guy was very very much serious about you and then when you decided to cheat on him with this guy and you know very well with this guy works from Monday to Sunday to provide and ushilo wathi ufuna ukukulobola but manje ngalendlela owenza ngayo wena wenzisa umuntu ongenanhliziyo wenzisa umuntu onenhliziyo embi wenzisa angazi mfethu angazi I don't know ukuthi wena ucabanga lento oyenzayo is fair. It's not fair though. It's painful and ingiphatha kabi ukuthi uyithatha lightly kanje. This is not a light situation. It's a very serious matter if bongazi and I want you to apologize to this guy and I want you to take accountability ukuthi you were wrong. It's up to you ukuthi ke wena uzoqhubeka namuphi angihlangene nalokho but what I want you to do is to apologize to this guy. Apologize no. Hayi now ngiyakhulumela kanti manje kwazi bani mhlambe nasemsebenzini khona. Okay, ehlisa umoya mfethu. Sengikhulumele kangaka leliqhawe. Selisho nje hey okay good right. Ayikho forgiveness. La forgiveness yani. Bheka lo mntana lona ne endlini bese ngimthembisile ukuthi vele khona imoto emlindile nje lapha na uGTI lo musha nje manje bheka uyangishidela manje ngizomnyeka kanjani lento
Kanjani? Nawe kuhlale ngena ama-calls ebusuku ngazenze ngathi Because ngibhizi ngicabanga ngawe phela. ama-calls ucabanga mina ama-calls engena ngikhona. Mana bafowethu isimoya ngizokubuza ama-calls ahlanganaphi ke nento lesikhuluma la. Ubani omunye ongaphinda fonela omunye umuntu ebusuku. This is the most confusing situation ever. Okay brother. Hey okay sure. Usasenathi la Roba. Hayi ngikhona. Ulalele. Ulinde conclusion bese uyahamba. Ubuka la. Guys, okay, sengimoshela kuphi ngapha noma la? Oh, sengimoshela kuphi? Ngihamba vele khetha manje. Yehlisa umoya please. Lathi sifuna ukuhamba sisiwami sicela ukuthi shawa isikhathi. manje mina ngizothengelwa bani igrocer? Wena lento eyenzakala cabanga igrocer. Cabanga ukudla. That's the so okay. Ayisekho imisebenzi ngenze njani mina? She should be mental this one. So when you tell her because of igrocer. Umental vele lona. Uyaprovide ngenzeni mina? Uyaprovide ngenzeni? At least ngiyakwazi ukumkhipha usihle siye wimkhipha ngemali yakho. Yes. Sihle ukhishwa ngemali yomunye indoda. Awuhlisa umoya. Amandlanye indoda. Yehlisa umoya. Ngiyangimangaza nami bengingazi ukuthi ngikhipha ngemali kababa. Kodwa naye ngacabanga ukuthi 370 ngamise Wimpy 370. Hayibo. Okay, bongazi ukuthi bekhipha imali kabafu, okay, uyazi ke manje uzokwenza njani ngalokho uzoqhubeka naye uphuma ngemali kabafu noma uzonyana. Hayi into engizoyenza ukuthi kumele nami ngizame ukuthola umsebenzi abo ngibone ukuthi awusiboni isidingo sokuthi uyeke lo. La mina ngeke ngimiyeke. Okay. Ukuthi ubaba manje ukuthi bavuyele belabiyeke hayi wena. Ngimiyeke. Eseqeda ukuchaza bathi bese umsebenzi uzobashonga kanani ukuthi uzoba nesikhathi esingakanani ukuthi so umsebenzi sihle. Awuzothola umsebenzi awuhluphi mos. Umsebenzi wokuba Angifanelana vele no petrol attendant mhlambe Shoprite kuphi mhlambe lalela ke security anginankinga as long as wena udlile. Othi ukutshela something yabona ke utheni petrol attendant nani nase Shoprite nani wathi nani noma security. Let me tell you something, those people are working and they're working very hard for their man. Leyo mali soke cabanga ke usithi uthola umsebenzi umsebenzi ngempela oserious futhi abayenzi into yenzayo ayithe ngisho inkomo bayasebenza okusala bayasebenza imali yabo kodwa nami ngiyasebenza nje hard end money uyasebenza hard end money bayisebenzele lo mali leyo hayi wena ngoba wenza nje ukhala ngamadoda egross bona bakwazi afford igross yabo singakhuluma ngalento ungabavumeli basixabanise into sizokhuluma ke la into sizokhuluma ke manje la sizokhulumani onkele sizokhulumani tell me okay please guys please calm down ihlisani umoya khulumani sizokhulumani mina nawe manje okay bathi mafu hayi bebecela nje ukuthi size ngalana yabo ngathi yasiphazamisa something so bengicela nisondeleni laba fethu yeah please come this side ya ngama Chris angazi noma mhlawumbe ungeza ngalana mhlawumbe siface that way yeah if niyakhona ngicela simeni kanje siqedelele ludaba bafethu bese siyahamba yasime kanjena uze vusi because ngeke ngathi ukuluze focus kancane mhlawumbe wena uyakhumbula ukuthi kwenzakalani abane sibenda bayakhumbula ukuthi kwenzakalani sesikuphi na yabona ngisho ngabakho nami ngibe confused bayaza uyazazi ukuthi ufundani sikuphi nayo kwenzakalani my sister kwenzakalani my brother njengamanje ngibuza ukuthi wena njengamanje isinqumo sakho sithini isinqumo sami balumela uzwile ukuthi ubafo la uyamuza uma lo bani unikiwe uthanda ubafo ngenxa yegross and ubafo uthi useyaphuma right uyamiyeka vele khona manje yabo so wena uthini uyaqhubeka noma my sister uyamsanda ngiyaqhubeka naye okay my sister ubafo uyakushiya ngingikwazi ukulahlekelwa igross bafethu ngizodlani hey awusimela ngane igross kahle wena udla ngami ngikhathele kudla amanqina mina ekhaya ngikhathele amanqinani manje inqina so manje uthi mina ngeke ngikwazi ukwenza lokho bafa kwenza amathumbe enkukhu sihle mina ngakudlisa amathumbe ngidla ama lamb chops sidla ama lamb chops awudlwe yazi okay mfethu mana mfethu unijolisa indlala yazi khona sikhuluma ngendaba serious la ngama feelings ngenhliziyo ngathi wena lokukhuluma ngokudla ma feelings isikhathini samanje Actela mfethu yazi nje yasactela lento yenza nje yasactela angazi noma mhlawumbe actela ama-camera noma actela lo mjida wenzani kade ngambona lo mntana ukutshela nami for imali yami kade ngambona hayi miyekele kanjani ngimoshela
So vele wena umnandi unomshini endlini uthi uyangwashela ungashela ini. Hayibo umshini nawo uya-ayina umshini. Okay, so it's okay. I understand. Ku-right Vusi, my sister, ngiyakubona lento icanti ijoke yabo. Ku-right, uqhubeka uthatha life in the way ijoke ngakhona ne. But one day uhlanga nabantu abaro. Ayengwangibuka kanjalo, ngasiyumngana nawe. Uyangiqalekisa. Ngiqalekisa ngiyakutshela. Uyohlangana nontanga wakho abantu abafana nawe. Nawe bakuchithela. Anginendaba. Noma kuthiwa bangijithela uhlangene nalokho wena. That's not my business. Njam. Uthi uyamiyeka umama zangase. Uyamiyeka ngisamfuni. Ngicela ukuthi uhambe emotweni. Ngikuthola khona ne. Okay, sokhuluma le. Hayi ayikho into engizokhuluma nawe mina nawe. Okay, you can go brother. Uzokuthola emotweni. Cela uhambe emotweni mfethu. Cela uhambe emotweni. Funa nje ukubeka amagama ambalwa kule couple. Cela uhambe emotweni mfethu. Njayam. My sister. So nizoqhubeka noyithu. Umjito uthi yakuyeka. Loya wecross. And ulo uyakuyenza ubaba. Nini after inyanga ezingayi mhlambe sihle. Say Monday. Sinini ngawuthola umsebenzi. Sinini. Osondela ngala kancane sihle. Bo apply sihle. Uloku ya apply. Yeah, apply. Okay, no it's fine. Lungile. Ngifuna ukuyenza kahle ngifuna ama-1-1 in. Ngicela ungimela emva kwale ndoda leya. Ngizokubiza nje manje. Sondela la bhuti. Ungicela nje umela ngifuna ukuveza izinto zabantu la cause angazi kwenzakalani ya. Njayam. Hayi ukuthini hayi kabi. Angisiboni isidingo sokuqhubisana nomuntu othanda naye. Kodwa nami ngiyamthanda nje. Uyamthanda? Ubona umthanda lokho kuserious ukuthi mhlawumbe ufuna ukumshintsha, umshade, umenze umuntu umenze umema. Yeah, ngamshintsha ngumenze umema. Uyakholelwa ekutheni ngamshintsha? Yeah. Mina kulezi zinto ezikhuluma la manje, ayikho into engenza ukuthi mhlawumbe kuthiwa ngibhayisikele emsakhe ngithi khona ngifuna ukukholwa. Because uyabona vele ukuthi ubafuvela akamthandi, kusho ukuthi vele umthandela ukudla labo. So ukudla kusikhona. So shuthi ujolela imali. Shuthi noma ngathi uyahluleka ukuthola imali ukusipana, shuthi uzohleze kufebela. Awuboni lokho? Ngiyakuzwa. So hayi ngoba mhlawumbe sifuna ukuthi ube yishimani ungabi nayo intombi oyinini, but zama ukuthi ube right ube grand. But ke ngeke sikuthathele isinqumo ukubonisa nje ukuthi ingozi le oyenzayo uyohleza ufetshelo and igcineni ngeke iphele kamnandi because ngiyoxabana igcineni nawe kuyofika la ucika khona igcina usuwenza izinto ezirong mhlawumbe ngagcina ezikufaka ejele because ucasuke and ucasuke ukuthi saka wahlana nabafana abamanqala bakutshela ngalento baqhubeka bese wenzani bese ufayithela ukuthini uthi usipana uthola umsebenzi bese khona uzokhona ukumgcina ukuthi engatsholi for imali khambe mhlawumbe vele uphele umsebenzi ephinde eqhubeke eqale phansi ejoni bese kwenzakalani. Kodwa ngicabanga ukuthi inkinga esingayilungisa mina naye. Okay. Inkinga ngalungisa ne? Ilungiseneke. Lungile bese. Ayikho inkinga ngeke sambiza nawe my sister hamba nje khuleka hambani. Ku right. Hambani. Ayikho into. Ezinye izinto futhi siyazama ukulungisa. Kwezinye izinto akulungiseki. Yazi kwezinye indawo bese uyakhuluma nabantu uthi cha ukhuluma nabantu abamatured bayakuzwa nabo futhi kwezinye indawo wena unga-understand ukuthi kwenzakalani yini how uvaleka amehlo ngaleyo ndlela ukuthi ngisho sezizama ukubonisa hawu nayo sakukhombisa ukuthi ife yiko ukutshela ukuthi abajida yazi bayobhe basho uyangidlisa bathi uyangidlisa amajida akho bayakutshela ukuthi yasami sokuphalazisa wena uthi uvela ubatshela ukuthi hayi hey bathi baby bazohamba bengiphalazisa. Chris, my brother. Take us home.